Kade khuleka iminyaka ngesimo sempilo ayibhekene naso kuleso sikhathi sempilo kuleso sikhathi sokuphila kwaba bephila ngaphansi kwaso. So ubupha babuhlasela. Yeah. Kodwa babeshila abantu kwakukhona umyalelo omkhulu kakhulu emhlabeni. Yeah. Ukuthi abantu mabangaliphosi ithawula. Ngokuba ukhona umqalo wendlela. Ukhona umvelinqango. Ukhona umvelinqango owadala umhlaba wathi eseqedela ukudala umhlaba wadala umuntu owadala umuntu waba yinto ayiqatsha ngayo kakhulu ngokuba yayumfanekiso wakhe wabe seseyipha umyalelo ngezwi othi abantu bakhe emhlabeni abasobuye balambe baxakeke bahlupheke bakhathazeke ngenkinga zasemhlabeni. Kodwa sithola ukuthi labo mama ke sebephila esimweni sokuthi sebexakekile ngezimo zasemhlabeni ubupha sebuhlasela. Ngoba sesezifica sebengaphansi kwesimo ekuphambana namazwi kaMvelinqango. Yebo babebuka engathi sekuyaphambana. Kodwa besa stickile bese babesancekile umgomo nembandela wakho uMvelinqango bawethe uma ningidumisa nicela konke kumi mina ngiyawubikela ubaba. Ubaba uyakuphendula ngokuba lokho enicelayo kuyakuba khona yezwa kuyoqhamuka niyokuthola okusho ukuthi inkinga zenu zonke ziyoxazululeka. Kodwa sithola labo mama sebesesimweni sokuthi sebeyakhala ngendlela yokuthi ububhayi seludla lubi kakhulu kubona. Yabo waze wafika kumyalelo kwagcina kuphendulekile kwaqhamuka umyalelo othi ke uzofika qathatha uMvelinqango kuloyo mizi leyo entulayo. So kukhona ke umuzi owawuntula kakhulu kunawo bonke wawukhona. Balungisa bashanela amabala bathohlelo ngekutshela makuzofika isivakashi uyazi ukuthi emakhaya senza kanjani. Kwakhishwa zonke izinto kwashanelwa konke izinto kwahlala nje kusesimone esihle. Kokorojwa kwasindwa bathi bengazelele kuclean kunjalo bese besaphithizela bengakahlala nakuthi ayingeke isivakashi sethu sesoqhamuka manje. Kwavele nje kwayiqhamukele enye indoda eyayima niki ngenye indlela iphethe imithwalo yayo esingathi wena wabona thina sigalapha endleleni siphethe amasakethu no plastic. Wena wabona iphara ngiyatshela wena. Plastic bakhona abawu7 ngala wabanye abawu13 ngalana. Yakutshela ngisho ikhanda usalibona. Ngisho nento ayigqokile usazi noma nazo sinjani nazo bangekho right manje ukuthi siyabuka kahle. Kodwa ke benza kanjani labantu laba? Wadlula lo mntwana wenkosi wabeka imithwalo yakhe phambi komnyango walabomuzi. Wabe sethi nje wabambelele emadolweni wathi ucela amanzi ophuzi. Bamxosha bamshana ngamatshe bamsasazela nangezinja kwathiwa kodwa usilingelani yinto yenzayo suka nalo doti wakho la hamba awazi nesilingela umuntu omkhulu namhlanje. Yazi amabhadi madoda suka izwacala ndona leli kona aha bathe bese bephuma kwabe kumenyezi ngathi ayime lapha lento uma lapha ngasebaleni phuma baleni pum ngikhiphe sizwe babe ngikhiphe umfana wakhona buka ke mfana kwenzakalani ubaba lo thizeni umthwalo yakhe wayithwala wayibeka emahlombe akhe waqhubeka wancenga ngendlela yakhe akazange sezwe ngisho ukuzwa ukuthi kuthiwa kame lapha ngaphandle kwegceke umfana usabhekisa ijezaleni ezokuthelelwa ngasa amanzi lawa abafunayo cabanga akhona amanzi endlini kodwa ukuthi izitsha zabo zazikwelinye izinga lokuthi mhlawumbe mazibanjwa yile zandla lezi zizohlephuka noma mhlawumbe izoshiya amagciwane noma kwakuyokwenzakalana. Kodwa ke waphuma umntwana wenkosi ke namasaka akhe inkosi yami ke wathwala imithwalo yakhe waphikelela nohamboni lakhe wayiliphikelele kulona. Wayidlulela kamakhelwane wazicelela amanzi bamnika ngelinye izinga eliphezulu ngenye indlela bamthanda bamemukela bakhathazeka nanokubuza ukuthi yini lela kule mthwalo yakho ubangiziphi kodwa mntwana wenkosi sikhiphe ingane kodwa ikuphathise la. Wathi hayi uzokwazi ukuyiphathela into ekade simqeda amandla nje kulo hambo lakhe lude kakhulu ukuthi nje masezizwe somile ephelelwa ngamandla kanti la kule mthwalo yakhe namanzi awekho kuphuza. Ungake ethi akangene la ekhaya
wacela amanzi waphiwa amanzi ngenye indlela wazi wafakela esigubhini wahamba nawo wathi nesehambile isikhathi esingaside izinanana esihambile kulo muzi la dlula wacela kona amanzi wakhaciswa okwenja khona yeah basala ububa budla lubi kunaloko baphindaphindeka bathi bayabheka kamakhelwane hayibo lo mama ngoba sikhonzana nje sikhuleka naye ubiza ngiphi umkhuleko lona mina ngingawubizi ngoba lapha kamakhelwane konke kwakhona bekulahlekile kuyabuya kuyinala okudliwe isikhonyana kuyabuya umama uthi etshale amshaya amafoni amabili vele umbila wakhe ube nekho bezu10 uwodwa mhlawumbe yabo so lapha yana kulo muzi kamakhelwane la ungidala la lo hlanya lolo ulafika laphathwa kahle khona laphathwa khona kahle lakhishwa linikezwa ngisho isigubhu esihle sokuthi siqhubeke sifaka amanzi siwaphuza ngendlela yaso bo basala baphila kahle zonke inkinga babebheke banengcebo ephindaphindeke ngangokuba zonke izizukulwane zakhona ziphindanga zalama even ingane zazikhona nezinye zazingakubi khona nezinye zazisazayo kuze kube namhlanje ngikhumbula ukuthi ngangaze ngizoqhamuka esinye isimo sokukhuluma esithi wabuye kwalanjwa kulowa muzi laba kade belinde ongcwele kwenza laba yana bathene ekhuleka umama eseshwabula esithi kanti wena Nkosi unjani ukhetha amabala yini baba ngicela uphendulane lo wami umkhuleko Nkosi uphendule wathi umdali kwaqhamuka izwi lathi la kukhona ukuzithwala uthi baba masingahlali lapho labo bantu akubona abantwana bethu ngifikile kulolu khaya nangixosha nangikhacisa kwenja nina nikwazi ukuthanda omunye umuntu kaninalo uthando lomunye umuntu iyona into engibone kunina senidlala izinto zasezweni zasemhlabeni senizikhonza ukudlula umuntu wami phela thina singaba ngomdala umuntu ngumuntu ngamdala ingakhethi baba thandanani nizalane nande nibe ngamahlabathi zolwandle obaba omkhulu babe sholoko lenkulumo ivuke kade sikhuluma mina nawe sikhuluma ngababukeli beMPTV1 yeah asebekhohliwe inhloso nqangi ye-channel yethu ya ukuthi kahle sibheke iphi senzani kahle yini esiyenzayo yebo ivuke lapho ukuthi noma ngabe usefika uNkulunkulu empilweni zabo bayomkhaca bengamboni ku-MTV1 uNkulunkulu wakhona ibona bazositshela ke singabatshela ukuthi ngabe umubi mina njengomshayeli wohlelo yebo mina nginankinga nabantu mfowethu abahlekisayo nabanezitori ezimnandi abantu bathanda ukulalela izindaba zokushawa kwabantu lezi ezingenambuselo lezi engasinike lutho njengesizwe yebo abantu bafuna imphumela yezidakamizwa abafuni ukuthi kwenzakaleni umuntu azagcinele eseseyidakamizweni ukube kuyangabo ngabe kufika abantu abashayiwe kuphela la abamabokoboko nje mfethu lo isesibhedlela endla ivuke lapho lenkulumo kade sikhuluma ukuthi noma sekufika umuntu ngempela ozobe embululwembu sekuyoba nzima ukuthi bambone ngoba emakhanda abo sekwahlezi begade lokho abakugadile yebo ukuthi bafuna ukuthi njalo bona bethole ukuzothokozisa inhliziyo yabo bese bayakwazi ukuthi bajabule bahleke kube njani ngoba ukuhleka kwabo nokujabula kwabo kusho ukuthi inhliziyo yabo ayijabulile kusho ukuthi balangazelele injabulo kusho ukuthi le abantu noma bengena into babheka yona umbuzo kwesinawo uthi kusiza ngane ukujabula namhlanje bese kuyakhala kusasa kuyizeleze lokho okusho ukuthi konke ukwenza kwethu kulele esenzweni kahle kulento yama-drugs le sibheka amaphukumele mina ngokwami kuumuntu engikuyona lento lena ezicathulweni zayo yabo ake ngithi nje mina endleleni yami engihambile kubaluleke kakhulu ukubheka la ujabule khona ukwenza kwakho ukuthi ukwenza kwakhe enjabulweni yakho ngabe kunjani iyona into ebalulekile leyo
ngoba buka mungase bonke abafikile kule channel yale ekhaya kule hlelo lethu umphathi wesihlelo kukwena uqhubha kakhulu lo hlelo mhlawumbe ungabuye futhi sifakazele nabanye abalaleli bethu abaqotho abahlale behamba nayo i-channel yethu buka ke bonke baqala ukuthi bangene edakamizweni babejabulile kwakuyibona bethathela inqumo bekhipha imali beyithenga yabo kodwa namhlanje baphetha benoba ngabe bajabulile buyela kulamazwi wakho kade washo ukuthi kubalekile ukubheka kwethu ukuthi ngabe namhlanje kusilethela yiphi injabulo yanguna phakade noma injabulo yamanje ezoletha ukukhala kusasa ngoba bazele baningane yebo kade bengafunda likhulu lapha kwena bangafunda likhulu kulapha kumina kangokuba nami ngisafunda kumina yabo ngubani kulesigaba nami engikusona akekho umuntu omngane into engifundile nje kule nto eyidakamizwa ukuthi kule mpilo lengikuyona mina kunento eziningi uNkulunkulu angibusise ngazo kodwa manje le nto eziningi uNkulunkulu angibusise ngazo angikwazi ukuthi ngizivundulule zonke ngizibone zikwazi ukuthi kule ingqinamba zokuthi ngiswele ngizithuke sengidinga ukuthi ngifeze idingo ngqangi zempilo yami ukuze impilo yami ihlale inamandla inezinsika ezibhalansile ihlale yaphambili lokho ngicina sekuyingqinamba sekuyingathi angikwazi ukunqoba angikwazi ukufinyelela kuwona kangangani kangangokuba ukwenza kwami kweinsuku ezidlule akuzange kubekele lesikhathi engibhekene naso manje ngiqala ukutatazela ukubheka izinto ezizofeza lesimo engibhekene naso manje ukuze ngikwazi ukusinqoba ngaleso sikhathi time sihlale sifishane ingakho abobaba omkhulu bakhe baqhamuka nesisho esithi isikhathi sini ngokuba sihlale siphela lapho sasidinga khona yabo shuthi isikhathi sihlale singanele sihlale sishota ake sigxume sihlale endabeni ungena kanjani eyidakamizwa ngoba iyona into ewumongo walolu hlelo how I ended up on drugs ngangena eyidakamizweni ngesinqumo sami engasithatha mina sokuthi ngisondeze abantu eduze kwami engiphila nabo basekhaya angangikhule phansi kwabo ngizifake ezicathulweni zokuba babe abangani bami obhuti bami ama-role model ami sigcina siphuma nabo mangayanga esikoleni mangayanga emidlalweni yezebhola labantu ayikho into ababeyenze engangiyenza mina empilweni esikoleni babegadlile zaphuka into ebholeni babegadlile zaphuka into ey'ntombini babegadlile zaphuka into okusho ukuthi bona babe nomgqumo wabo babewenza lo mgqumo wabo mina babe ngiluthile kwakubuke ngathi umuhle ukuba into yabo ngalesa sikhathi babeyenza nje kube ukuthi wonke umuntu ubuyabakhonza kube ngathi into abayenza ifanele kubani babengafuni ukuthi bahlale bese bebukeka bezisulu zezinto engathi azikho right endaweni babehlale nje kwamazi kube clean be right abantu abathulile yabo nje ngathi hayi ngeke ngibani mongamthola nje ukuthi ubusha umuntu hayi ngeke ngihlala ngaye semaze sibukazi ulihlalela ekhaya kanti nje bela ekhaya unebhodwe lakhe aliphekayo lapha egumbini lakhe lokulala le bhodwe lakhe aliphekayo konke akuthuthame ephuma la ekhaya enyakazi uthuthela kulona wena wabona into uthanda yabo so ngigcine ngisondela-ke kula madoda lawa silokhu ephila nami esiphila nami ngigcine nami angeke ngisho ukuthi bona yabo uyizwe kahle lento yabo bona bayithatha lento beyisebenzisela bona nami ngokubukela bona yabo ngabe sesengithatha isinqumo sokuthi hayi nami ukuthi ke ngizwe lento madoda namhlanje yabo abazange basho bathi wo umphumela wala unjena kanjani wathi wami wenza kanje nakanje lapho wathatha nami hayibo njengoba besho hayibo lalela into engafanele uyitest imnandi ingakho kusuke kuthiwa kufanele ngoba moke wayitesta ikiss and marry konakala ngokutesta wasuka lapho indaba izifika la ngikhona namhlanje ngiku-MTV P1
2008 siqala lento le ngizokhuluma iqiniso kahle la engangisasiqala khona sithi hayi mina ngeke ngibe iphara mina engifane nabo yazibenzani labo benza lokhu nalokhu kumele mina ngikwenze lokho yazi lento ngeke ngiyihlalela imnandi kakhulu ayihlalelwa lento yabo so nami ngathi mangiyenza lento ngisayenza angazi ukuthi yona mayiqala ngoba angeke umuntu azakutshela ukuthi hayi ngikunika ingculaza ke manje mina yabo yeah ayazange upapa musuthola usibhedlela lapho usuthe isibhedlela bese kuthiwa hayi lalela nje kade ukhwehlela nje kanje sithola ukuthi wenza ucanselo ngaphephile ukhona omunye kulabantu owenza ucanselo ngaphephile umbize eze manje simcheck naye engazaguli usuwazi ukuthi ubani ke kodwa usukuzobiza abantu awazi uhamba ungabuye unikezwe amaphilisi akho vele usukwazi nesithi kodwa sicela ubudla lokhu bona kuzokusiza umtshele ukuthi anaye ukuthi akakujoyine uphathina wakho yabo so nakuthina nakumina ke waba yileso ke umonakalo ekuqaleni awuboni ngale ndlela yokuthi uzokuthatha ukubheki kuphi njengoba ngishilo ukuthi thina indlela esiziwula ngayo ngingasho kanjalo siyayisenze into manje ezosijabulisa manje thina sihlakaniphe kabi sabantu siyakwazi ukucabanga ezintweni eziningi esizenza ukuthi zingaba namthelela muni kusasa lethu bantwaneni bethu kanjalo nakubantu abasondele kuthina abantu ababukela kuthina kanjalo ukuze sizwe sigcine sakhekile njengoba iP1 ichannel yethu la umTV P1 buka ke lapha yana umuntu wabasiwula ngalendlela yokuthi uthatha lento atshelwa yona njengoba injalo uRichmond Skiff awufiwa ingane ukhakhayela lapho ukhakhayela kufa ukuthi uqinile ndoda mfuthu yawulana ube nayo lombono unolimi lakhona lapho likhulunywayo uthi le nto masoyibhemile hayi uyashintsha ngeke njengoba noma ukhuluma uqaqekile hayi kunendlela yabo yokuphila bathi lento uthi lento maseyidlile ingene kweni kubuse umuntu ongayibhemanga lento uyayimbona ukuthi hayi ngempela akazi lutho futhi akahlakaniphanga ngalendlela wena ohlakaniphe ngayo uphila kowakho umhlaba lo muntu ungazi wena uphila kowakho umhlaba wokwazi kodwa egcineni we are suffering them they are living happy life so who's fooling who's the fool here ake sihlukanise lapho balaleli bakithi bukanike lento uthi sabhayiza kuphi thina lento yama drugs yabhayizisana ngifuna ukudlala ngani ibhayizisa kodwa enjabulweni yakho ngoba wena uthathela isinqumo akekho umuntu uthi vula amaphapha akho lula isandla sakho thatha ukuthi yabo wena uzithathela isinqumo umuntu wena yabo kule nto ade sikhuluma ngayo ngathi besazi yabo ukuthi sizothula into kanje buka uzithathela wena isinqumo esizokujabulisa ngalezo sikashana angifuni uqamba amanga yona le nto imnandi mawune stress siyaphela nya awudinwa mawudlela yanto kodwa inkinga iphele egazini la uqala khona udinga ube umuntu normal yabo aqala into ukuthi kwena sisebenze yabo kodwa nje mawudlela yanto awufune emsindo awufune sicefe wena nje njengoba ngisho ukuthi uphila kweyakhe impilo uhamba wedwa uhamba nabantu abayidlayo nje lento futhi ninenidla lento kuthiwa ninyenzo ohlobo lodwa sindiza ngandawonye babeqinisele futhi noma bomkhulu nalapho ngoba njengoba ngisho ukuthi umuntu ongayidli lento bayibatha akabonisiwe so baqala ke lento kubethi uRichmond Skiff ngalezi ikhathi zo2008 bazokhumbula abake badlula kuyona ibiyisa market lento kusathiwa i-straw lezi ezihlaza si imixutshwa nensangu kakhulukazi ngalesa sikhathi siyakhumbula kuze kwaqhamuka isexwayiso sokuthi akawuqaphele insangu ongazigoqelanga yona insanga ayinalutho kodwa insangu ongayibonanga ishukwa iboshwa ihlanga ilungiselelwa ukuthi izifike la isibophekiwe khona isibhenge uqhamuka usubhema wena ngoba phela lento leyaqala lapho yabona le nto iyinkinga ngokuthi mase iqalile yangena egazini akufanele iphele emzimbeni ngoba mase iphelile emzimbeni
awubuzi ukuthi isiphelile awubuzi uyazibona kufana nemoto masiphelele petrol uthi number 1 dididi number 2 ayebo ayanyakaza isuku so nakuwena kusuke sekunjalo egazini ubuka ugcina ungasathandi wena ukuthi lento uyifake egazini ngobani lento iyaqhelaza enyakeni esikhathini okay uyakujabulela ngasesigabeni sokuqala sayo musamusha kuyo ngoba akwakajump singasho kanjalo ngolimi lakhona so ngolimi lomphakathi wakithi singathi usuke ungakaqheli kakhulu kuyona lento lena ingakangeni kakhulu egazini yabo kodwa mase ingene kakhulu egazini iyakulawula baba nasi mina ufakazi wakhona uthi uvuke ekseni cabangayo ngobani uthi uvuke ekseni siyakhala sithi isha wazi ngathi athi ushawa umbhani ngathi uhamba emagenkini awazi kodwa adulele cabanga lanto bafethi yahlukumezana kunegama lakhona ke kuthiwa uroster buka ke benza njani laba bakhona uroster yazi ukuze leyanto uyi-understand kahle leyanto kuyiqalekela kwakhona yabona uroster yini yila lento isiphelile kuwena egazini sekufanele ukuthi uphinde uyifake ukuze ubuyele ube right athi umuntu sengiqaqile yabo so yona ke lonto buka ke mina empilweni yami ukuthi lento igcina siphathana kanjani naye bayangikhohlisa ke laba engihleli nabo baloku bethi ayo Richmond Scave lana njengomuntu kade ehlezi ematasa ke mina mengumuntu ohlezi ezintweni eziningi ezenziwa abantu esiphila kulesikhathi esiphilisana naso esikhula ngaphansi kwazo mengizibandakanye entweni eziningi ebezenziwe endaweni kangangokuba esikoleni nami ngifunda kakhulu isikhathi esiningi mengisicitha kusona bazokhumbula abaphathi bohlelo kusawuyena lo bhuti walesa sikole lesi esingagcotsi phansi ekhaya ngifanga ngenze sure ukuthi ngo5 ekseni sengiphumile ngiyahamba cabanga lento ngiqala kuphi ngisafunda ugrade 10 yes ungawaqala ubhema waqala sofunda ugrade 10 ngiyakutshela grade 10 mina ngangithi ngivuka ekseni lo bastard usenamadama awu10 awabophi una-2 azokunikeza wona kunelilodwa engizothi ngigeza la belokhu elibheme ngiphasela lona ngithi ngiqeda usenelinye lensanga liselibophile iyodwa ngithi ngiqeda usene-10 yagwaye ezokunikeza wona njengombenayo ngobani shuthi uyazi ukuthi endleleni kwakuzokwenzakalani uma kuthiwa lento nje uba ekade esiyibheme ngobani mina ngangingakayazi ithengwa kanjani yini igama layo ngempela emphakathini ngoba yena nje kwakulokuthiwa nje la endlini yayo Richmond Scave because mina ngangumuntu oyethanda ukubuka ama-series kakhulukazi lapha ekhaya so endlini yami ngangumuntu mina ephuma ejimini ephuma esikoleni so mhlawumbe gcine ngibuka i-Prison Break izolo bafethi imnandi liyabadla yabo so manje umuntu ongidingayo nje uzongithola endlini bafethi uzongithola ekhaya sekhaya endlini yami bafethi uzofika khona ungithola so bayazi babefika lapha sesinema room lapha yabo yonke into anginankinga ukuthi siyenze endlini yabo so nabo-ke kwakuyibona ababephuma bahamba oyilanda lento ngale ndlela abayilanda ngayo bahlanganisa iy'mali zakhona indlela mina ngazi mina yabo mina kuwukuthi nje ngiyabuya ngihlalela endlini yami ngenza lokho engikwenzayo ekhaya yabo ngiziyele endlini yami so kuba ukuthi-ke le nto lena empilweni yase-high school angiyinaki angiyazi into engiyibhema uma ngiyibona yabo kwesinye isikhathi uma ngingayitholanga kuyazwela lokho kubuye futhi mhlawumbe ukuthi ngisejimini mhlawumbe ngiyayidlalela yabo igcine lento ngiyikhohlile nje yabo kuphele kanjalo kodwa mase ngibuyile endlini ngababona ngayibona yabo bonke abakubhemayo la bangiphasela kuyadlula nami angilo ngibuza kakhulu ziyasha ngiyabhema nje nami hayibo ngaphandle kokuqaphela ukusebenzisa umqondo ukuthi kungabe kuyini lokho engikubhemayo manje kungabe kuzoba namuphi umthelela ey'ntweni yethu empilweni yethu yakusasa hawu madoda yabo kuyinkinga ukuba isiwula yabo ngingasho kanjalo uyisiwula ungaboni ukuthi uyisiwula ngaleso sikhathi yabo iy'nkinga-ke zasezweni zonke-ke lezi-ke esenzekayo awuzavile sina siyaxolisa nina bendloveni amandla khona isimo de sasilungisa yazi le ntombazana izazi nokuthi kuphi
Ingakutheni uthema uphuma uyale ngathini ngathi inkingi ithini esisuka kuzona siye kuzona. Ithini esisuka la sikhona siye inkingeni sibuye nazo. Sigcine sezipart and parcel of your life. Yazi le ntombazana le kodwa kasikho ke lapha ke siqhubeke nodaba Othi intombazana izoba nenkingi kuleli theku leli. Yeah. Futhi idako utshwala okay. Sigcine phi mfowethu? Sigcineke mfowethu ngikutshela ukuthi lo mthwalo lo ngutshwele ngithatha ungibeka la. Waqala uba sempondleni wami. Uthi icontrola kanjani into esikhathi eside kangaka waphela icontroleka abantu bahlola ngisho uqeda isikole nayo. Buka ke. Lesa sikole kade ngifunda kusona. uNkulunkulu emuhle njalo. Kukhona ezinye ithuba, kukhona ezinye indawo engidlule kuzona nami engizimi namhlanje mangibheke emuva ngizibuza ukuthi ngabe ngiphiluke kanjani lapha, ngabe ngidlule kanjani. Ngifuna ukuqamba amanga baphakathi balaleli bohlelo. Balandeli balodlelo, umdala ukhona uyaphila. Kulesimo lesilento le. Kukhona la uphinde uphile khona. Ngumusa kaMdali. Kwawena ungazi ukuthi usinde kanjani lapha. So lo mbuzo ngibuza wona bhuti wami bathondlela angifuni uqamba amanga. Ukuthi ngabe nami yini eyangisiza mfethu. Into eyangisiza izona lezi zinto engizichaza ukuthi mina mengiyena umuntu obe hlala ezithele ngamanzi abandayo obe yivila yabo. Mina nami mengihamba nalaba abenza okufanele endaweni empilweni yabo. Ngakho nje isikhathi esiningi bengisichitha esikoleni. So ngingasho ngithi wona khiyo oqala owenza ukuthi ngiphunyule kulento ukuthi ingangijovi kakhulu emqondweni isemzimbeni yabo egcineni nasekwenzeni kwami yabo. Ngoba phela lento egcineni igcina ukuthi mawuhleli khona mawuhleli endlini nje la uphumula khona wezenzela izinto zakho. Lento inesikhwele ifuna ukuthi uhlale wenza yona uhlale unake yona ngaso sonke isikhathi. So ayifuni ukuthi kube khona enye into oyibona ukuthi ibaluleke ngaphezulu kwayo empilweni. Okusho ukuthi wena isikhathi esiningi sayo ugcina usifaka kuyona. Yonke into oyitholayo from your effort onayo noma yini indlela ohlakaniphe ngayo ungakwazi ukuthi wenze imizamo yokuthi ikutholise lento. Wenza sure ukuthi lokho baba kuyabika. Yabo. Buka ke mina ikuphendula umbuzo wakho mphathi wehlelo. Into egcina ingisiza kakhulu mangibuka manje la ngikhona nala ngisuka khona. Ukuthi ngicine ngingenamuntu. Isikole. Lesa sikole saseBhlebethu. Njoba ngisho ukuthi ekhaya ngiphuma ekuseni ngo5. Manje early bangilethi ngiphuma ngo6 ngikhava u7 engane eBhlebethu. Ngihamba ngonyawo lapha i-hour. Hayi ukuthi ngihamba kancane ngiya shesha makudlula imoto mina. Ngihamba endaweni engaziyo ukuthi yabo la akho imoto ezoqhamuka ngaphambili. Ize makuqhamuka yabo nje ayikho into ezophazamisa endleleni yami. Ngiyashesha ngithatha ama shortcut yabo nje. So ngithi mangifika esikoleni 5 to 7 insimbi vele sizokhala i-study time siyaqala. Fanele nami ngingene eclassini lami ngilungise izinto zami. Mangifika khona futhi ngiyafunda manje fanele ngizilungiselele ukuthi ngisesimoni sami sokuthi kuzofika uthisha phambi kwami kungesikhathi esingakanani. Ngibheka i-timetable ngangithi ukuthi njalo eBhlebethu mawungena ekuseni ibuka i-timetable. Okay ama-period awu 3 yasekuseni okuqala before i-break obani 1 2 3 i-math English EMS. Buka ke bheka i-homework yakho ukuthi imi kanjani ubala unithi homework eningi enomsebenzi eningi engayenzanga mina yabo. Yeah sikhala phezulu kwalo msebenzi athi mefika fika suyilungiselela. Ngiyaphuma la ngihamba ngiyosupervisor kwamanye amaklasi ngaphakathi esikoleni. Shuthi ngisemagcina sesikoleni manje sekunaka okwasesikoleni. Ngiyoze ngiphuma ukuhlukane nakho nini ntambama ngo4. Ngoba bathi unga isitha semali kwenzeka kanjani mawusufundisa ugcina uba no15,000 ebank ekubeni unga isitha semali. Isitha semali makuthiwa imali awunayo. Yes. Isitha semali makuthiwa wenza lento abayenza uma wenza lento abayenza buka abantu bakithi bayakuthanda ukuspenda abazi ukuthi abakuthanda ukuthi ukuze ukwazi ukuspenda ngathi noma bayazi kodwa ukuthi fanele uqoqa qala bese uyaspenda. Thina sithanda ukuspenda sibe singaqoqanga, sithanda ukuspenda kakhulu yabo sibe siqoqe kancane. Okusho ukuthi ugcina uspenda ngaphezulu kwebudget yakho. Iya demand akade kusho wena. Yebo. Inesikhwele baba. Wena wawukwenza kanjani ukuthi uyicontrol? Buka.
mina ngaqale mina izinto engangizenza empilweni ezazingenza ukuthi ngaso sonke isikhathi ngiyaphambili kwangewona labantu engihlala nabendlini okusho ukuthi igama layo ngangilithola mase ngisegcekeni ekhaya mangiphumile egcekeni ekhaya sho ukuthi igama layo ngilithola kwayona ngiyithola kwayona ngicabanga yebo ubona khe uqala lowo mina ongenza ukuthi ihlale lento lena ingayitholi indawo eningi empilweni yami ngoba phela lapha esikoleni ukuthi sifike ephilebezwe siqala izinto zenzeke siyakhuleka lapha kuno 30 minutes nje we-assembly time mhlambe kuno 10 minutes omunye 20 minutes amahimbi phela ngiyacela ungakufakaza kubazali ukuthi kubalekile ukuthi beyithandazele izingane zabo kubaluleke ngenye indlela umdala ukhona uyaphila abathandekayo mina ufakazi walonto abathandekayo yini egcina manje ukubeka emgaqweni ziphuma kanjani izinto esandleni buka ke izinto ziphuma kanjani esandleni sekufanele ke manje phela ngifundile la ngahamba esigabeni sezemfundo ngawahamba wonke amabanga ezemfundo sengilana ke kwezemfundo esikhungweni semfundo ephakeme e-university ke level ngokuthi ke phela lapha yana ke high school yize ekhaya kade singinetha ekhaya ngispenda isikhathi esincane esikoleni ngigxila isikhathi esiningi okusho ukuthi imiphumela engizoyivuna yakuphi yala ngigxile khona ngispenda isikhathi esiningi ngingena ngine-influence yalento ekuseni please isikhathi masiqhubeka lento iya ngokuphela okusho ukuthi sithi isikhathi siya ngokuya ngokuya mina ngiyakhopha positive kuthi ngesitade santambama ila sengisegiyeni khona right ngithi ngifike ekhaya sengiqedile umsebenzi wesikole sengilungiselela ukudlala ibhola mangifike ekhaya esikoleni mangibuya esikoleni sengilate vele ejimini ijimi iqala ngo4 mina ngiphuma ngo4 esikoleni which means ekhaya ngifika ngenza njani sengishiya imithwalo yami esikole sengiqonda ejimini ngiphila leyo mpilo kuze ukuthi ngifika e-university iyona nje iyangisiza ukuthi ngize ngikwazi ukuthola ubachelor ka-matric ngikwazi ukukhopha nami ebuhlebethu because nesikole sami naso kube sasintekenteke mhlawumbe lento ngangayiphathi. So mawusungaphandle ususo-university yini lena ekugcinela isemgaqweni? Buka-ke iyona le kuyakwaba iyona lento futhi ngasho kanjalo buka-ke uma sengise-university sengiphumile-ke high school sengingala e-university eThekwini mase ngilana-ke kwelabhanana-ke buka ayisekho lento abasekho laba bantu ayisekho environment yasekhaya sengiyimina-ke manje njengoba sengiyimina la ngizoza esandleni sikamzali ngoba umama naye umuntu ogxile kakhulu ngala yabo umama akahambiselana nento ebhedayo-ke manje sengisezandleni zakhe la yabo umama-ke umuntu academically ofundile naye ozazi izinto zesempilweni manje so ingane uyakwazi ukuyilandela kahle uma kuthiwa iseduze kwakhe so mina ngenza sure ukuthi umama ufuna njengoba ngichazela yena ukuthi umuntu kanjani mangimvezela mina izimo engiyisona mina aso sonke isikhathi ngenza sure ukuthi ayikho into azoyibona ngoba uyiphoyisa yonke into eyobugebengu uyayazi yonke into eyisidakamizi uyayazi uyena nomalume bakwazi njengoba bezazi bona so umalume babehlezi bekubanga lokho umalume khona impawu ezinye ekazibona engimele ukuthi lo ngathi athi uma uyeke ingane yami nawe wawunje so kodwa mina ngangazi ukuthi uqinisile ubani so ngangenza sure lezo mpawu ngiyasifihla buka-ke ekugcineni e-university-ke ngiyayenza lento lena ngiyafunda mangifunda e-university ngiqhubeke nokufunda kuya ngokuthi mani umphathi wehlelo-ke lento lena-ke ngiyazama ukuyeqa ukuyiziba kodwa manje njalo ekuzeni kokusa yeyi yabona inyanga yokuqala ngaze ngakhetha ukuthi yazini ake ngalali eflatini lama ngoba mangilele khona uyakwazi ukubona yonke into esile yanto leya yazi ugcina uqhuma ekuzeni kokusa uqala ulele wena ungaboni yabo mase uvuka utshelwa izinto ekade uzenza ulele yeyi wena uthola ukuthi ukhumbula ngesikhathi sokugcina lathi siyishuthi lathi siphezulu khona kakhulu le esiyikudla lokungayitholi kwakho emzimbeni wakho manje iwona lo roster wakhona manje abawubiza ngayo kuthiwa ama-cravings awo mina ngangingazi ngaleso sikhathi angiboni ukuqamba amanga ngobani kukhona la yangidla khona ekuseni ngavuka ngikhathele ngijuluke ngimanzi ngingazazi ngikhishwa isisu ngiphalaza ngathi akwemama ngizokwenze njani la kanti-ke mina mengumntwana kagogo-ke ngathatha ifoni yami enye idethi nje ngafonela ekhaya
Fonela isalukazi sami ngisibikele ukuthi la kunento elokhu ngidlala njalo ekuseni kokusa ngivuswa yona angazi kwenzakalani ngoba lento ngathi imimoya emibi ngathi uyacindezeleka athi namandi ongakwazi yabona nje futhi yabona amaphupho lawa amaphupho amambi kahle kahle basho bathi uma usufuna ukuyiyeke unguphupha ngisho abantu begqoka izinto ezimnyama ngiyakutshela uphupha into ongazazi lapha izimpi zodwa azikho ezimnandi yezwa akumnandi hayi ngifuna uqamba amanga yashuba so ngifonela ugogo la uma ngimbikela ngimbikele naye ngendlela ukuthi angifuni ukuthi akhathazeke kakhulu yabo nami anginayo isho ukuthi yini le kwehlelayo ngimbuze awungenza ukuthi unawo impela powder weyidumbu lento le phakathi ngoba ngenzeka bafayi hayi uyabona-ke bengingenalo lolu lwazi kungenzeka bafeyi uphupha amanye amandiya lapha bafa ungawazi buka isiphambane nebuka uphupha amanye amandiya ungawazi yezwa uyakutshela uyadonseka uyacindezeleka baleka umila wazi heyi usephuphweni la umatasa awuzu uzomuntu oseceleni uthi umuntu ocala usuke ecaleni ekubuyela uthi usungiyakutshela usuke uyobayoba wena wabona ishongololo yabo buka njengoba ngifone ekhaya la ngimbubuze ukuthi uphi lo mfana lo kamakhelwane lo umuhle athi ugoga ugcine embona la ekhona endaweni ngithi ngisho umfana omncane khona lapha ngithi ubani khona lapha ecekeni unaye athi hayi khona ubani umvelo ubhuti wakhe nomfana omncane wala kamakhelwane ozalweni lethu bese sengithi hayi-ke akubizeke neko kuyabonga khuleka nje hayi ifoni khuleka nje ngakhona nembedlela ifoni yami itime ngangifake kahle khona nje ama-allnet yabo ngithi hayi abakhululeka abanankinga ammemetha ambize nje yabona nami ngihlalele la efletini kuma-steps ingicubile le nto yangifuna ukuthi angathi nokuthi ngenzeni yabo angifuni ngisho ukubhema ugwayi ngaso sikhathi yeyi ngangijwayele ukuvuka ekuseni ngibhemele inkantini kuma-steps yabo kodwa ngaleya date ngiyakutshela ngangihleli ngibambelele emadolweni ngisho ama-message a-WhatsApp angiphenduli lutho ngifonela labantu engithini engathi bawobhuti kumina yabo so engazi ukuthi laba uma ngibabikela le nkinga ngeke baze bangilahlekise yabo futhi angangathandi ukuthi ngibikele umuntu ekugcineni ezongihleka ngayo lento ezobona ukuthi siyisebenzise i-weakness ozoyibona ngathi i-weakness kumina so i-weakness yami mina ngangitshela umuntu engaziyo ukuthi lo ngeke aze abukise ngayo kusasa ngeke aze ayisebenzise against mina in future so manje ngibizela le ngane le nginikeze ifoni thethe yawubiza uJuda lapho hamba-ke namnikeze ifoni lo doti locabanga ngathi ngimtshela le nto wahleka wafa yezwa ukuhleka kwakhe kungikhombisa ukuthi uyazi ubeyilindele vele ukuthi ngizomfonela uthi indaba uthatha isikhathi eside kangaka ungibikele ukungitshela hey u-strong shuthi nje usudlale nje inyanga yonke ngithi ndoda njalo la le nto angikwazi ukuyithola la sendaweni kanje lana kanje yabo lana ngazi nobani yabo shuthi uma uthi kudingeka yona ndoda shuthi le nto phela yabona manje ukuthi le nto kuzoba nzima kumina ukuthi ngiyithole ngifike lapho wathi hayi because naye wekade ehlala ngala ekade khona oyisebenza la Transnet enetoho khona oyilenza efaka usibaro wakhe yabo nje ukuthi le nto nayo igcina imlidelele ekutheni agcine ntshontshe engangitshela agcine exoshwe emsebenzini enze ngathi uselive nje bengale emakhaya yabo usezofaka wena cabanga yabo la ngiyalela khona ngathi uma ngifika khona ngiqoba nginika yona ngiqola ajwayele ukufika nayo lapha ngihlezi ngibona ama-emthayo mina phansi uma ngishanela yezwa ngayithola khona le trouser khona lezi ngenza njengoba eshilo ngqo yezwa wabuqala kwenkinga wabuxazululeka kwaleyo nkinga kodwa kwakuqala kwenkinga zangempela-ke manje ngoba mina sengiyazi ukuthi okay ngihlukene nala uphupha lamandiya-ke manje hlukene nalento yokuqumaquma ebusuku la ukuthi wonke umuntu usho ukuthi mekulalwa manje sebezocuthela mina babuke mina ukuthi ngilala nini yabo so mase ngilele ngenza kanjani namhlanje akaqumanga namhlanje yabo shuthi nje base behlala begebhenge iwasho bazongithandazela yabo fanele ngivuke ekuseni ngiswe ibe ekliniki ngivuzwe ngiswe kodokotela le nto odokotela abayithula yabo munye kuphela udokotela ongitshela leyo nto uSalman nje phantsana ngamcela ngathi awu Salman ngeke ungamtshela uma lonto ngeke
ngokungcono wazolasho straight ukuthi iwunga le awasho Salman, why don't make your parent a fool? Tell him that you're smoking heroin. Are you smoking heroin? You check this thing here. I was testing your blood, what is inside it. It's found that you got the heroin of it and it's more than 50%. So you don't have any way out. You have to use the heroin you're using is illegal. That's why it makes you to be sick like that. So the way out on this thing is not easy. You have to use the formal heroin in order for it to kick out in your immune system the illegal one. So here I got this and this and this and this. What you need drip you 300 just to take these things out. The formal. Methadone nayo wayithi 80 rand ebhodlela. Lokho kunyama yamaphilisi nje nawo amtshumi nawo ayo 60 rand. Mathathu phakathi lamaphilisi 60 rand. So lamaphilisi nawo iwona azokwazi usangisiza. So ngambuza mina which one lana esizokwazi ukuthi mangenze manje ngikhokhele manje. Engizokaphinde ngibuye la ngizoyikhokhela futhi. Ngibe ready for yebo. Waphasisa ini drip. But mostly I can say you can take this one. That's okay, no stress. Ngoba ngaleso sikhathi ngiphethe ikhathi le medical aid la James yabo. So athi shaya khona dokotela. Yenze le ndiphe. So mina la engaba khona isilimo. Ngaphinde ngabalalela abanye abangani. Yes. Omunye wathi ibuka wena ungebhedayo. I-Rocky right. Ubhemi Rocky ubhemi. Futhi madoda empilweni. Ngempela mawungazi empilweni ukuthi uyaphi ufunani. Uzihamba uthatha wonke ushit lo endleleni uhamba ufaka kuwena. Egcineni lezi zinto ziyobuya kuwena usuwedwa. Uyobhekana nazo. Ingakho ngithi kubalulekile. Akekho oyogada, akekho oyohlala enawe la uhamba khona ngaso sonke isikhathi. Ngaphandle kwenhliziyo yakho nomqondo wakho, ukusho ukuthi isiqo sakho uqobo. Kumele uzazi ubhekephi ufunani uphumaphi. Uthini ngayinhlele njengo MPTV wane seyihlomisa abantu ngolwazi ngaphambi kokuba behlangane nazo idakamizwa. Ingakho ngithi umdalo ukhona, umvele nqangu ukhona, laba ngabantwana bakaNkulunkulu balethwe uNkulunkulu bazokhipha abantwana babo eGibhithe. Ngoba iGibhithe lasemhlabeni. Uthena umama wakho ngesikhathi umalume kusola ngokuthi uyabhema. Wayekuphikela umama wakho. Wayengiphikela. Ungathini kubazali njengamanje abavuna izingane zabo abangafuni ukulalela izinto ezishiwa abantu bese beyayisesha ukuthi zinobuqiniso kangakanani? Ngithi kulabo mama babayeke ukweqiwa zinseka zikamama, uthando lukamama, uthando umama analo ngengane yakhe lelo eqala isaseyihlule isaseswini kuyena izifika ekutheni iba umuntu. So umama nengane banothando olunzima kabo olungasoze lahlukaniseka noma iyomfake ubweni umama ebona kahle uyayawuzibe lo ngicabanga. Ingakho ngiyangitshela abantu abaningi ukuthi umcabango wakho uqala uhlala uright ngaso sonke isikhathi. Ungawuvumeli umcabango wakho wesibili uhlule umcabango wakho uqala ngaphandle kokuthi into usuyibeke enkathini yesenzo yakubuyisela imiphumela oyibonayo ukuthi umcabango wami uqala uwona onginikezela imiphumela. Nemphumela yona into engiyidingayo ngidinga imiphumela kanje mina. Yabo. So lokho is the key. Abazali kuthatha isikhathi ukuthi bebone izingane zabo ukuthi ziseyidakamizweni. Kunenkulumo ethi uma ingane isize yaqala iwunga ke sithi nje ino 2 weeks noma inenyanga iqalile. Kuthiwa noma ungayibona, kuthiwa akusuka ngekho umuntu ongayiyekisa. Ilalela ke. Thu isuke ihlanya ngenye indlela ngayo. Indlela emnandi ngayo. Akekho umuntu ongamyekisa into emnandi kufana nesikhulu. Mase siqalile nje uthi yeka lento wena phakathi nayo. Angayiyeka. Kwala noma kujijela intshe phezulu kwenu. Bathuka kancane bathi kuma baphinde babuye. Buka ke. Fana nengane idla ilokhuzana idanone.
ikade ikhala imfundo uyiphuca kanje emlomeni ikhala kakhulu isimayemaye uphinde uyibuyisele ithuli tinya same time. Umbuzo wami uthi yini okumele yenziwe abazali ngaze kufike kuleso sigaba ngoba aqale ungene uqala kogwaye. Yebo. Ngokucabanga kwakhe yini okumele yenziwe abazali ukugwema uze kufike kuleso sigaba? Kade ngisishilo isixazululo ekuqaleni nasi isixazululo lapho sithi into ilele ekwenzeni abazali bethu mabayeke ukukhohlisana bebodwa baze bazikhohlise nabo uqobo baze bakhohlise ngisho izingane zabo. Mabangavumeli lo thando elisekelo seyinseka ukuthi lize leqe impilo ekufanele iphilwe izingane zabo. Ngoba impilo yekusaseni liqhakazile is not smooth. Ayimnandi. So kumele bazi ukuthi abangancingani. Yabo angumele la kuba khona uyithele khona ngamanzi abanda. Uthi akuye esikoleni uzohamba buye. Ngiyamazi uyayazi indlela yesikoleni. Awazi awumbonile ukuthi uhamba ngempela uyofika esikoleni uyabuya khona esikoleni ngempela. Ubona iphethe ubhaka wena iphumela ekhaya nobhaka egqoka uniform ehambe esikoleni. Awazi nendlela ohlangane nobani. Awazi esikoleni ngempela ufikile wafundi. Njobe sebuya manje sekuthethe ukhathele phuma esikoleni kade efunda yena imini yonke. Asiyeke ukukholwa amagama esiwabona ngamehlo ethu singenabo ubufakazi obuphathekayo. Ukhiye walapho uthi abazali kumele babe responsible for ukuba abazali. Umzali akayeke ukuba umzali ongemzali. Ungenze ngathi uma umzali uyasiza. Awusizi lana upheka ini umuntu oyoba yini umkhiqizo wakho kusasa oyothi mina ngazalwa umabani. Khona ingoma yathi wezanlanga ethi wazala amashabalala wazala amadoda. Yezwa abanye bazala amasela abanye bazala ababulali. Yabo. So yini lapho uthi wezanlanga lapho usuke ezincoma ngesenzo sikamama wakho day wamnakekela uyabonga. So yini ngoba phela thina siyingane sisuke siyakhula siphila la isithi siyazi khona kanti kwesinye isikhathi asazi izinto esizibuka la emhlabeni wethu sina inhliziyo ithanda into enhle. Yabo. So kukhona ongabukeka kukuhle phambi kwamehlo ethu siyingane njengamanje. Kanti lento lena kusasa ayikho inhle. Ifana nayo lento yeyidakamizwa lesesikhuluma ngayo. Yabona ungamfuna uqhamba manga. Yabona kulo mbuzo wakho lado ubuza ukuthi kuthiwa umuntu ngeke uzumnyekise yona noma athi usana 1 week noma usana 2 weeks ukuyibhema. Eseyiqalile yini? Ingane thina manje isikhathi samanje. Impilo yethu yadunguzela. Angifuni uqhamba manga. Siphila emhlabeni ogcwele imlanjwana. Ngilibeka nje lelo. Siphila isikhathini lana thina manje iningi lethu sizalwa abantu ngathi siyazalwa futhi ake ngisho kanjalo noma ngathi isizulu sithini sizalwa abantu abasuke bengazilungiselela ukuthi ngempela babe ngabazali. Ingakho ngithi abayeke ukuthi bakuzale ngathi uthi uma uzaliwe emhlabeni usuphila kulesikhathi samanje kube ngathi umuntu uyasiza nje kube ngathi uyenzelela nje. Wake wazali ingane ushiye nogogo emakhaya uhlale la wena wanokuthi ilali nini ivukile yini kanjani uthemba ukuthi ugogo nje ucabanga ugogo nje uba create wakhulisa uma wakhulisa wena kodwa wakwazi ukuthi uthole ingane ungakazilungiseleli ngesimo sakho sezempilo ngoba ngokwezeyimali ukwazi ukumela indleko zale ngane oyitholile emhlabeni ukuthi uzokwazi ukuzifeza. Kodwa egcineni wena usunengane futhi lengane uyathatha futhi uyifumba gogo. Ucabanga ukuthi kuzophumani wena njengoba usanama errors angaka wena usakwazi ukusebenza 30 days uhlole kanye uhlole 3.5 you check but wena isikhathi usebenza lo 30 days your boss every day from your effort makes economic profit. Wena lo 3.5 from one sale boss yakhe yenzayo ingakukhokhela lo 3.5 lo boss yakhe tip engane yase restaurant ayishiyayo la idla khona but wena uyakwazi ukuletha ufuze for 30 days aholele kanye uthathe lo 30 days wena uqala uphila ngawo empilweni yakho ukwazi ukuthi uzophinde ufuze uphilise nomunye umuntu futhi uphinde uthathe umuntu futhi uphinde wakhe umuntu uzokwazi ukuthi aphinde akhule kwi-same road lo wena oqhamuka kuyona. Mina nginangani gogo wangitshela kahle ukuthi ngazaleke kanjani ngafika kanjani emhlabeni. Ingakho ngasheshe nga-understand ngasiqonda isimo sokuphila kwami sempilo yami ukuthi njani. So kuzo zonke izimo bengihlangana nazo empilweni ayikho kuyashintsha ukuthi ngubani ayikho futhi ayikho iyayishintsha ukuthi ngubani
Yimina selibasami sezingitshela ukuthi mina ngiyoshintsha ukuthi ngubani. Ukuthini? Ukuthi ngithola imvuzo emihle yasemhlabeni. Ekuyiyona yokuthatha ingibeke. Yingakho-ke ngithini? Asiyeke ukwenza izinto singabantu singanaki. Yazi mulala nomuntu wenza ucansi olungaphephile. Ulindeleni. Ulale namhlanje ngishama around 6 kuze kuze. Alivikelekile lelo cansi nilindeleni. So, isikhathi samanje abantu bakithi naki ngathi bayasiza. So abazali bamanje abakafanele ukuthi babazali ukuba izingane eziyophuma zingangeni ogebeni lewunga. Abazali abazimisele ngempela bakulungele ukuthi babe ngabazali abazi ukuthi ingane yami kumele ngazi ukuthi yini nene iyenzani umzuzu nomzuzu la ikhona, ngazi ukuthi ukuphi nobani. Khona isisho esithi mphathi ohlelo letha abangani bakho Sibusiso ngokutshela ikusasa lakho ukuthi limi kanjani. Ngokuba abazali abangani bakhe benza into yeni lena angayenzi phambi kwamehlami, mina engenabo ubufakazi obuphathekayo bokuthi ngimjaje ngayo ngimlungise. Ingakho kwaphuma leso sisho esithi letha abangani bakho Sibusiso phambi kwami, mina ngiyokutshela ikusasa lakho linjani. Ingakho-ke ngithini ngibuyela la ngiphela ngidilika ngalento ngibatshela iqiniso leli bathandekayo. Isimo sento engibhekane naso mina ngayibona ukuthi akekho umzali ongangabona ingane yakhe maseyidlala. Kepha ngesimo sokuthi usuke esigabeni sokuqala kwayo leyanto isatshaleka kuwena ngaphakathi, usuke umhlambi kaZelusile, usuke ichane lenyoni. Ingakho uthola nezithe sisecaleni abantu umuntu okufundisa leyanto ofika nayo phambi kwakho azalula isandla athi hayi ungayibhema nawe. Lo muntu usathana uqobo ophilayo. Uthatha akakuthanda akamfuni noma wakhe akakufuni nonke unibulala nibili. Ufana nokuthi uyangena na uzotshala ibhomu laphambi kwenu, asuka phuma ahambe neremote yali ibhomu, athi nifika kube semekude nalo ibhomu leli aliciphaze ibhathini libhombe lishiye kwasana, afike senze umkhalisa nokuthi awu kodwa madoda miyabenzeni abantwana bakithi. Kanti wazi kahle ukuthi uyena ofike nebhomu lapha. Ingakho enkulumweni yami ngithe ngathe nami sezingixakile izimo la eThekwini, sengithi konke bengikuzelele la sengikulungisile sekuyenzeka manje, yabo kumele ngiqale ngiqhubeke ngifunde. Kodwa ngesimo sokuthi manje angisakwazi ukulala kahle, angisakwazi ukuvuka ekuseni ngiqale kahle into zami kumele ngiziqale ngenxa yalento. Mangivukile ngayo ngizamile inyanga yonke ngivuka nalezi zinto ngiyangilabo lokhu ngifunda yabo, kodwa ngiyabona ukuthi lento iya ngokuyanyuka kuze kufike nesikhathi ukuthi bukuma useseduze kwami sengimdala kangakanani, sengifundile ngiqeda umatric, sengizoqala unyaka wokuqala e-university. Yabo lapho uthi ngiza sengumuntu ngiphelele izinto eseyijulile. Yabo nje usuyibhume ezoqhumela endlini kuye. Yabo seliyaqhuma ibhumu manje seliyamxhaka kwayena. Uthi uyakhuleka kwalomkhuleko wakho ngathi awuphendula. Angifafazele ngeyisho ngiyakutshela wena agcebe ngawo wonke amafutha abefundisi abathe abakhulu nawe ngiyakutshela. Urestule ukuthi ngulo hostel. Cathi uthi umonakalo usumkhulu. Usumkhulu ngalendlela ukuthi awusakhuleki kalulu. So ingakho ngathi mina ngangilazi iqiniso. Ingakho ngathi ake ngibuyele umuntu wayekhona kumina ngingakakhulumi ngingabuhambi ngimtshele ngalento le. Lesasalukwazi ayikho into eyayithi mina mayingixaka emzimbeni wami ngigulisa intshele yona ngingasizakala. Ngangazi ukuthi mina inaye makumxaka ugogo nangu umunye behleze khona empilweni yami, ake ngitshele yena. Mengitshela yena njobehleka futhi uyazi ungibuza ukuthi usurvive kanjani u30 days ngoba kade ngangikulindela ukuthi uzofona ungibuze yini ubuphila kanjani. Ukusho ukuthi lapha la kade ngikhona isixazululo ngasithola khona yize kwakwesixazululo saleso sikhashana ukube mina ngangihlakaniphile kahle sengiyibonile lento. Ngobani ngafika lapha ngathi ngifuna uregiment scafe banginika mina ngaze ngathola iqiniso mangiqhubeka lento kulo ngiyithenga la. Bathi labantu abayidayisa, why are you smoking this thing, you brother? Because this thing doesn't deserve you. You doesn't deserve to smoke this thing. Why?
Your friends, everybody that you goes with doesn't smoke this thing. How come you started to smoke this thing? That day, the first day I never replied to them. But when time goes on, this thing was keeping on chowing me. Even now, they still tell me that you doesn't belong here. Okay, manaki, ngiyayizwa lonto. Uma ufika ikhona indlela abakhuza ngayo laba abadayisayo. But stay away from this thing, it's dangerous. But na akaqala ngitshela ekuqaleni. Because nabo abayibhemi lento obuka isiphambano. Abayibhemi. Uyaqala kubuka abone ukuthi you constant on this thing, eh? You're keeping on coming and buying this thing. Ila uqala khona umnembeza naye umuzi umtshela ukuthi engitshela ukuthi hayi mfethu lento akufana la. Cela wenze okusemandleni ukuthi uyeke. Yabo. So lo muntu lo ngimthathe njengomuntu engingumcounter bikusasa. Bona abanye bokhile ababenza ukuthi ngingaboshwa, ngingazithuki sengisebugebengwini, ngenhloso yokuthi ngifida isidakamizwa. Laba bantu bengithi bangivulela izandla bethi nanoma inini la usizoqalekile khona ungenayo imali. Uboze la mina ngokunika yona. Kodwa ngithanda. Angitshele futhi at this thing mina iyangiphilisa ngiphila ngayo. Yabona wonke ama-customer mengwatshela lento. When are you lucky? Just imagine a person from Tanzania, a person from Nigeria, he's just telling you like that. Because labantu laba lento bayi-odi bayipheka. Yabo. So bayinkinga ngalonto. Yanto ingangena endlini ibona noplastic wasesibhaka nto iyazi izophuma izibhethini. Leza zinto zisebenza odoti nje kodwa sikho lapho. Silala sikhona ukuthi ngigcina ngifika kanjani ezidakamizwa. Ungathini ebantwaneni abancane abafunda izikole sinokubona la emaThekwini ingane ezincane eziqoka amashethe ezikole ezilethelwa ama-red zonke lezo zinto lezo zibhema ziyafika ngisho kopaka ufice ibhema izinsangu namashethe esikole mawukhuluma ubone ukuthi ufana nomuntu nje onyayo awazi lutho kwimpatha basho kanjalo usilayithele isadlula kulabo bantu bafethu nosisi bethu bayamthanda abazali benu ingakho banilethe emhlabeni ukube babengamthandi babeyonilahle etoilet okusho ukuthini imfundisi abaninika zona namazwi abaninika wona babenithanda bafethu ngicela ukuthi into oyitshela uma wakho ekhaya uyigcine noma ngathiwa ukuphi uyithathe uyibeke enkathini yesenzo noma ngabe kuthiwa ubona mina ngigqoka u12,000 ngigqoka u50,000 ngigqoka u100,000 ngishange uwashela ingxeke amaplatinum angakanani kodwa ungake uyifise into kamakhelwane kunalokho ungafisa into kamawakho hayi into ibona ngaphandle sicela siyekeni ukukholelwa izinto esizibuka kwabanye abantu ngenxa yokuthi zibukeke ngathi zi-right okwaleso sikhashana abayivezile phambi kwamehlo ethu phakathi wakithi sona sixwayiso lesi engingasikhipha njengamanje cela ukuthi siyisondezeni kubazali bethu sibe sixhumaneni nabo ngale ndlela yokuthi umzali wakho akabe umngani wakho abe umfowenu abe usisi wakho abe iwele lakho abe yona yonke into chitha isikhathi esiningi nomzali wakho chitha isikhathi esiningi nabantu abakuthandayo ungachithi isikhathi nabantu abangelona igazi lakho ngokuba umuntu ongelona igazi lakho uyohlala efuna ukuzuza ngawo sonke emhlabeni wase-South Africa siphilele emhlabeni ukuthi sinamaphakethe ethu angenalutho nombani wonke umuntu okhona la ngaphandle uphilela ukuthi afite iphakethe lakhe ngokuba impilo yamanje idinga imali le mali obabamkhulu abangazange basibekela yona ngeqiniso lokuthi baluthwa nabo-ke ingale ndlela abaluthe kangayo ngaleso sikhathi sokuphila ababephila ngaphansi kwazo badla lamaqila asemhlabeni lokho akukho semandleni ethu akukho esezandleni zethu kodwa thina ngokuba umdala usithandile wasipha impilo yokuphila emhlabeni masiphileni yona ngendlela efanele lokho kusuke kushiwo abazali bethu uma singabakhohlisi
Ungathini kubazali abafuna amahlaya kwi-MPTV1 abangafuni impilo yangempela yabantu basemgaqweni? Ngithi kulabo bazali long life. Ngithi long life. Ngibafisela impilo ende mangisho njalo. Mangibafisela impilo ende ngiyabakhulekela nakumdala ukuthi umdala azabasiza bagcine baphile impilo ende ukuze bakwazi ukubona umphumela wenjabulo yabo. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba olalela umuntu omemezayo. Umemeza ngathi uyakhalela ukuthi igula likaJamal lichithekile. Hawu mase ubuke wezofika lasho ukuthi sidla amaningi esakeni bafowethu. Siyacela nicindezele subscribe button nicindezele nebell. Ucindezele wakhe ibell kuzobeka emathubeni amahloko ukuthi makhona isiqephu sesiposayo izoqenqeza ocingweni lakho. Uzothi mawungena ngaphakathi bese uzitholela isiqephu sangalolu suku. Mina igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma. Esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Siyacela abantu bejoine ne membership. Mina ke sangincenga.